Wegama lami lihlukene kabili ebantwini, umthimba nekhetho. Wegama lami lihlukene kabili ebantwini. Summer 27 South African Music Awards. Ngomhla ka 20 May 2021 abakwa South African Music Awards bamemezele ama nominations ama artists abanominatile kulonyaka kuyo yonke imikhakha yomculo wala eNingizimu Afrika. Njengoba sazi ukuthi ke nangapha endimeni yethu le indima yamaskandi zikhona inkakha zinominatiwe akhishiwe kamagama abacula abanominatiwe. Ngiyazi ufuna ukukhona ukujabula kukhona futhi nokudumala kwama artists ebeswalindene nama artists futhi besingathembi ukuthi akakhona ngenzeka ukuthi khona ukushayisana kodwa futhi ke lawa ama artists anominatiwe nawo futhi angama artists futhi analo ikhono futhi awakhiphile ama album kuwo kulonyaka. Kumculo kamaskandi kunominatwe abaculi abathi ababe yisihlanu. Ngaqala lapha ngithi ichwane lebhaca linominatwe ngealbum ethi Amagupta, bese kuba ubaba uphuze Khemisi ngealbum ethi Ziyangiluma izinja, bese kuba Imthente inominatwe ngealbum yayo esihloko esithi Banathi Shaqa, bese kuba abafana bakamgqumeni Imfene kaMakhelwane, bese kuthi ke kugcineni kube ubaba uThokozani Langa iqatha eliqobayo. Mawuthi uyayibheka ke le album mhlambe abanye bezothi bengalindela mhlambe ukuthi ngaba khona inkosi yamagcokama noma ngaba khona uKhuzani noma ngaba khona uMthandeni noma ngaba khona amanye ama artists adumile njengoba sazi ukuthi uKhuzani ubekade ehlukanisa unyaka, so besingalindela ukuthi ke mhlambe ubengaze anominate noma ke ngasanominatewanga ke ku best maskandi, kodwa I think kuma best produce cause masikhuluma iqiniso ingoma ethi Ijele idlulile 1 million views ku YouTube, and for a fact ukuthi yangabe isangangena ngisho kwi album of the year noma I think one category at least ngoba bengayinika best maskandi noma ku best traditional album at least noma ku song of the year bemele mhlambe isondele khona. Kodwa ke abantu esingakhala ngoKhuzani baningi abaculi abanganominatewanga, especially abaculi abaningi abase Limpopo oMakhathi abanominatewanga bebekhipha ama album angaphezulu kwalabaculi abanominatiwe. Kodwa ke futhi not taking away from abaculi bamaskandi abanominatiwe ngoba nayo ingoma ikhona lapha eningi kakhulu, kodwa nje ngokubuka kwami hayi angiboni ukuthi la yona definition yakulonyaka ophelile kamaskandi. Wona le definition yamaskandi inqalabutho lezi ezushaya umculo, kodwa ke we can't shed away ukuthi umaskandi wenze amanye amavoti lapha kuhlukanisa unyaka, and I think alukho umuntu obengalalele ukhozi ngomhla ka 31 December. So uMthandeni noKhuzani lento abayenza mhla ka 31 December bengimele ithole irecognition noma ngabe incane kangakanani, but noma ke sithole ibest duo, best group of the year mhlambe ngoba phela abantu abaningi bangamaqembu umaskandi, amaningi amaqembu adedelile ama album kodwa lutho okuvela. Kodwa ke mangithathe ngibuka kule list thina nje baculi balandela amaskandi, ngiyacabanga ukuthi vele babuThokozani Langa bekumele ibe khona iqathe lesiqobayo kule album ngoba ishayo kakhulu kulama nominations ngoba le album ishawe kakhulu ngempela. Wangibheka Wegama lami